Shimdi Entertainment, sivela la kwavela khona izazi. Nompumelelo! Nompumelelo sisi. Ngisafuna kufuna tinkuni ngale. Uhlale khona lana ke udlalele lana ungahambi uyeva? Yebo make ngeke ngihambe. Uyakuthanda make ke uyeva? Yebo make nami ngiyakuthanda. Ngiyabonga mfana. Ngiyabuya ke uhlale nje khona lapho. Mpumelelo. Mpumelelo. Yebo. Mpumelelo. Hayibo. Hayibo. Mpumelelo. Hoy. Nompumelelo. Mpumelelo. Hoy. Nompumelelo. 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 Umfana wami, umfana wami. Nompumelelo! Umfana wami, umfana wami. Nompumelelo! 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 Umfana wami, umfana wami. Nompumelelo! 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 Umfana wami, Nompumelelo! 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 Sawubona mnakethu. Ngilahlekelwe ngumntwana mnakethu awukamboni ukuthi ubheke kuphi. Sisi, yehlisa umoya. Kwentakalani? Bengithoda lapha ehlathini ngizama tinkhuni tekubasa mnakethu uma ngithi ngithi ngiyabuya ngithola umfana wami akasekho. Awukamboni nje athi shadi. Sisi, lomele wehlisa umoya. Kwamanje ngimi lokhona la. Kude umuntu lengimbonile. Hawu mnakethu, ngicela ungifundise yena shem bhuti wami ngize ngimthole ngiyakucela mnakethu. Sisi, lomele wehlise umoya uyekele kukhala. Ufuna umntwana. Uyabona kude futhi unemuntu lohamba nemntwana la. Nompumelelo! Nompumelelo! Umfana wami, umfana wami. Ngicela ningisiteni, ngilahlekelwe ngumoya. Angeke ngisakhona nekubamba layini. Yehlisa umoya sisi. Yisho nje ukuthi kwenzakaleni. Bengisehlathini ngifota umfana wami jikijiki akasekho. Ngiqinisekile kukhona umuntu lontshontsha umfana wami. Sisi, ehlisa umoya. Umntwana kwenzakaleni ngibani olahlekile? Msitshela ukuthi uphuthume uyomtholela amanzi ezophuza. Cha dzadzewethu angidzinge imali. Ngidzinga ukuthi nihambe niyongfunisa umfana wami lolahlekile. Ngiyanicela. Ngiyanicela. Ulahleke kuphi umntwana sisi? Umlahleke umntwana? Kulela pulazi laseNyembe umntwana ngimshiye lapha adlala ngasithela nangibuya ngamthola umntwana sekangekho. Ngiyanicela. Okay sisi, okay. Kungenzeka ukuthi umntwana umshiye khona la kakuthezela khona imali. Ngabe zikhona inkinga onazo ekhaya noma mhlawumbe nomuntu othandana naye? Cha dzadzewethu kude umuntu lengithandzana naye. Sithandwa sami nje ngiyena lo mfana lolahlekile. Ngiyanicela ngeligama likaJesu. Ngicela ningisite ngihambe ngiyofuna lo mfana. Ngize ngimthole. Okay, khululeka sisi, khululeka. Umntwana sizomthola esikudingayo ukuthi usitshele ukuthi kwenzakaleni, umntwana ulahleke kuphi, nini, kanjani. Kulela hlathi lasengibe kulela plazi lela bengibhizi ngigawula tinkhuni umfana ahleli lapha mangithi ngiyabuya ngimthola akasekho umfana wami. Asihambeni. Miss Jenny, Ngiyanicela. Ngicabanga ukuthi yena ke siphuthume kulo leli hlathi leli akade ethezela kulona ashoyo. Sizobe sesibheka nendawo ekade elapho nje eduzane. Ngicela kuhamba naye. Cha angeke sisikwazi ukuhamba nathi sizokufonela. Ngiyanicela. Ngiyadzinga kuhamba nani umuntu onikhombisa ukuthi umntwana bekahleli kuphi. Ngiyanicela ngicela kuhamba nani Okay, maphoyisa asambeni. nginisile. Nompumelelo! Umfana wami, umfana wami. Nompumelelo! Maphoyisa, umntwana mbekalana, umntwana mbekalana. Ngifuna nathi bengithotha ngithena ngisithena ngale ngathi nasengibuya ngamthola sekangekho. Kuyazwakala sisi. Kodwa wena bafunani la? Ngoba phela le hlathi anivunyelwe ukuzoza kulo. Dadewethu ngiyakwati lokho kodwa nyalo ngicela kuthi ningifundisele umntwana mnize ngimthole. Miss Jenny, ngisacela ukuthi imiqondo yethu njengamanje ibheke iy'ngane, hhayi le mibuzo lolokhu uyibuza manje. Cela ukuthi sibheke umntwana-ke manje. Ngizwa kahle. Kodwa phela funa sibheke nokuthi usesi unecala, icala lento ayenzile. Ngiyakwati lokho phoyisa kodwa umntwana makanacala yena ngicela ukuthi ningifundise nina ngize ngimthole. Miss Jele, Miss Jele, ngicela ukuthi enze umsebenzi wethu. Ngisacela ukuthi sibhekene umntwana njengamanje. Yekela le mibuzo lokhu uyibuza usisi. Ubani igama lomntwana mama? Nompumelelo. Nompumelelo! Nompumelelo. Nompumelelo. Nompumelelo! Bumi! Nompumelelo! Nompumelelo! Bumi! Nompumelelo! Ngithole nasi isicathulo sakhe umntwana lana. Umntwana msisi. Yabona lo mntwana msitshele. Kuyabonakala ukuthi lo mntwana bekalwa la. Kusho ukuthi umntwana bamtshontshile. Kusho ukuthi bambulele. Hlisa umoya, hlisa umoya, songasho. Sizomthola. Umfana bambulele. Bambulele umfana. Bambulele, bambulele, bambulele. Hlisa umoya sizohlisa. Bambulele, bambulele. Bamsiza umfana bambulele. Ngicela ngicela. Ngikeleni mina ngifuna umfana. Wami umfana uyaphila. Londiwe. Ubonile ukuthi umntwana simthole. Sesimcinga sasakhathala. Ngoba umfana uyaphila bekakhona la hlathini. Ahleli lapha mina. Kodwa sisi nawe ubonile ukuthi akukho muntu la. Bekakhona umfana la hlathini. Bengifutha kanye naye umfana uyakhona. Okay sis, okay. Lalela, lalela. Manje sizobuka icala lokuthi umntwana ulahlekile. Ngizocela ukuthi uchaze konke okwenzakalile. Ukuthi kwenzakaleni kusukela ekuqaleni uzofika ekugcineni. Ngicela uchaze sis. Sisukele ndasi siqhamuka kanye naye siphethe bobhusha naye aphethe wakhe bhusha lomncane. Mangifika sagawula tinkhuni wahlala lapha ngamtshela ukuthi angasuki umfana wami. Wavuma ngahamba ngasithela ehlathini mangithi ngiyabuya. Babethi ngiyammemetha umfana ngasetholakele. Wahamba ngifuna yonke indlela. Angimfana. Okay sis. Okay. Siyabonga. Londiwe. Londiwe. Sizomthola umntwana sisi namhlanje nje senesophumulani. Umntwana sizomthola. Ngiyakuthembisa. Ehlisa umoya, ehlisa umoya. Ngiyakuthembisa. Ngahamba nina niyophumula mina ngeze ngiphumule. Nginomfuna mama umfana ngeze ngimthole. Ningahamba, hambani, hambani. Buka, it's okay. Hambani mina nginamfuna wami ngeze ngimthole. Mtshele. Asilinde ukuthi ehlise umoya. Nompumelelo! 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 Baby! Nompumelelo! Nompumelelo, baby! Ah! Nompumelelo! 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 Sisi! Buya kumake sisi. Nompumelelo! Sisi, sisi. Sisi, ngihamba ngifuna umntwana ngilahlekelwe ngumntwana sisi. Yehlisa umoya ngikwazi ukuzwa kahle. Amaphoyisa bese siwatshelile ngomntwana. Bese ngiwatshelile sisi sesifune yonke indzawo. Sithole nje isicathulo semntwana kodwa yena simthole. Isithombe sakhe lesi. Oh, yebo sisi. Ngingakwenzela iy'thombe ezinkulu abayibiza ukuthi amaphosta. Sifake inamba yakho. Ish sisi bengifisile kodwa angicabangi ukuthi ngizoba nayo le mali yokuthi ungangentela. Kodwa sisi ngiyathembisa naseyiphumile imali yemntwana ngabe sesengiyakubhadala. Khululeka sisi ngizokukhokhela ungahlupheki. Ngiyabonga kakhulu sisi. Kulunga kwakho kwendlula umhlaba nekugcwala kwawo. Alright. Sisi wamntana lesisi umtshela ukuthi umntwana ulahlekile. Eish sisi. Baba mntwana makasekho emhlabeni. Washona nangisekhulelwe. Ngiyaxolisa sisi ukuzwa lokho asithembe ukuthi uzomthola umntwana. Ngiyabonga kakhulu sisi, ngiyabonga. Nompumelelo mfanami, esengisele naye yedwa emhlabeni. Usikhumbuto lesihle mntanami kulo mhlaba lonemona. Ungikhumbuta sithandwa sami lesingubaba wakho. Naso sithandwa sami lesashona singaze singakaze sesikubona. Uma ngingalahlekelwa nguwe Nompumelelo, angathi kuthi ngingabe ngingaba yini kulo mhlaba lona. Nangingalahlekelwa nguwe ngabe kulahleke ukuphila kwami. Ngisho ngoba sithandwa sami unginike konke kimi. Ngiphilela wena mina sithandwa sami. Ngikuthanda futhi ngenhliziyo yami yonke sithandwa sami. Miss Jele, yabona la khona engakuqondi. Kodwa ubani ngempela ongayithatha lengane? Hey. Iy'ngane zilahleka imihla namalanga vele. Kodwa nje mina ngibona ukuthi ngaphambi kokuba siphenye leli cala, mina ngibona ukuthi sibophe le ntombazane. Phela umlungu walela plaza wayethe kungathozwa kulela hlathi leli. Phinde simbeke icala lokunganaki. Angeke phela unganaki ingane nisehlathini. Hayibo kahleke bekade kuliphutha ke lelo. Hawu. Wonke amacala enzeka ngephutha. Thola abantu badubulene. Athi omunye bekamdlalisa, omunye ufile. Kodwa ekugcineni umenzi wecala kumele aboshwe. Hayibo. Ake ube nje nenhliziyo ithambile, Miss Jele. Lento sengenzeka nakuwe. Ibuye futhi yenzeke komunye umndeni wakho. Ake sizame ukusiza lengane ukuthi ithole ingane yayo mani. Hawu. Angisho ukuthi mina ngeke size sisize ingane. Uthini pho? Engikushoyo ukuthi labo mama abake banake iy'ngane. Iy'ngane ziyalahleka imihla namalanga. Funa wenze isiqiniseko sokuthi umntwana uphephile. Uyabona laphana ukhona umuntu ofikile wayithatha lengane. Ngoba zonke izinkomo zikhomba khona ukuthi Le ngane ithathwe umuntu. Umbuzo uthi njengoba eyithathile le ngane uyoyenzani? Ukwenziswe yini lokho? Hayi, yabona yona indida le zakwethu. Hayi. Sizomthola lo mntwana. Ngiyacela nje ukuthi umoya wakho uvumelane nowami nje ukuthi siyisize le ngane. Simtholise umntwanakhe. Amaphoyisa ngilobuka ukuthi ngabe umntwana msola lemtholile. Sis, awamthola umntwana? Angikamtholi. Malini? Ngifuna ukungitshela ukuthi umfana wami kuyobe solule ngaphandle. Sebambulele nokumbulala. Amaphoyisa ngicela ningifundise umfana wami. Elondini, awusuke usibeke esithombeni. Kahle kahle kwenzakalani la? Angizange nginichazela inkanzi. Kahle kahle yini umsebenzi wenu nina? Hayi. Ungazosidelela lana wena. Umsebenzi wethu akusuke ukuhamba sicinga abantwana singazi nokuthi balahleke emdakwe yini. Awungazosidelela. Okay, Miss Jele, ungalokothi nje ukhulume kanjalo. Hayi suka. Uyasidelela lo sijwayele amakhukhu omngcwabo ashile. Nitawushintsha nini kahle kahle nina? Ngite lana ngizocela lisito kini ukuthi ningifundise umfana wami ngize ngimthole. Nina nijike nikhomba mina emehlweni. Ngikhuluma ngemfana wami lokuphela kwakhe. Kahle kahle yini le nihlale nikhuluma ngayo nini? Nihlale nikhuluma ngabo 16 days of activism. Yini lena njalo leni yentaba? Londiwe sisi, ngiyakucela. Siyazwelana nawe. Mina ngiyazibophezela ukuthi ngizokusiza. Ngiyathembisa. Ngiyanicela. Ngicela ukuthi ningifundise umfana wami ngize ngimthole nginganibonga ngakho konke kwami. Asikho isidingo sokwenza lokho. Kuwumsebenzi wethu singamaphoyisa ukuthi siyibambe igebengu. Ngicela kuhamba nami isicathulo semntwana wami. Ngabe khona la sizombekelela khona? Cha. Kuthi nje nongigcina ukumbona bekagcoke sona lesicathulo. Siyokusiza ngani isicathulo? Sitangisita ngokuthi sitanginika lithemba ukuthi umfana wami uke waphila futhi mhlawumbe ngisengamthola aphila. Khululeka sisi, ungasithatha isicathulo. Ngicela usithathe khona laphaya. Kulungile ngitawuchubeka futhi ngiyomfuna umfana wami. No. Kodwa wena yini inkinga yakho? Yo. Hayi. Londiwe sisi, ngiyaxolisa. Umntwana asimtholi qobo. Ngiyibonile ney'thombe ofake lapha ey'tolo emphakathini. Ngababuza abantu, wonke umuntu ekade ngihlangana naye bengimbuza ngomntwana. Okungidida kakhulu ukuthi akhona oyedwa oke wathi ingane uyibonile. Ufuna ukungitshela ukuthi umfana wami sebavele bambulelele ngaphandle? Cha sisi, umusa ungithela ngezinyembezi. Yehlisa umoya. Ngidinga ungichazele okuthize ukuze nami ngizosebenzela phezu kwento ekhona. Cha dzadzewethu angikhoni ukwehlisa umoya mina nje. Angeke nje ngize ngikhone. Awusho, baphi abazali? Sengisho abazala wena-ke manje. Ngide badala mina sisi. Ma wami washona ngimncane kakhulu. Baba wami kuyena bamdubula emarigana angakaphathi ngisho nesibhamu. Cala nje kuthola lithando mina. Ngacala ukulithola kubaba wemfana. Naye sekasishiyile emhlabeni. Bekade ihambela nje ayophanzela mina nemfana wakhe. Naye bamchomisa ngenhlavu. Tigebengu lebetizama kubamba inkunzi imoto yemali. Kwaze kwabuhlungu ukuzwa lokho. Msongela. Azange akhona ngisho nokumbona umntwana wakhe. Wathi abavele emhlabeni nje abengasekho. Bangishayela licingo ngalelo langa, bathi angiphuthume esibhedlela. Ngathi nangifika esibhedlela, washonela kunadamtandla ngimbambile. Abesololo kabalisa ukuthi utangishiyela bani mina nomntwana wakhe. Washiya kanjani? Ngiyawutsetse wethu, ngiyacela. Ngicela ukuthi ungifundise umntwana wami ngize ngiselele lokuthemba yami. Ngize ngimthole. Akusanandzaba-ke noma ngabe sengimthola akusekho emhlabeni. Lokuthi nje ngithole ithambo lakhe ngilibeke ngesizotha. Sale kusala kimi ngivane njengemlando. Cha sisi, ngeke kuze kwenzeke lokho ngiyakuthembisa. Baphi bona abakhabo bomntwana? Abazali bakhe noma isihlobo nje? Abayithandzane mina. Umndeni nje wakhe bese ngimi nemfana wakhe. Abesithanda ngenhliziyo yakhe yonke. Ngiyacela dadewethu, fundisa umfana ngize ngimthole. Yabona njengoba ngenza kanje, ngizama kona ukuthi umntwana simthole. Ngiyakuthembisa. Kodwa ngicela ukuthi uzame ukukhumbula kahle, ngibheke. Uzame ukukhumbula nje kahle. Le nkathi ulapha ehlathini, akekho ngisho nomuntu oyedwa ombonile nje ethi shwi kancane lapha eduze kwakho noma mhlawumpe akwalikho izwi olizwile likhuluma ehlathini. Bekunamajingelane lapha lebekaphethe isigubhu semali. Unogada? Lo nogada loyo kuzomele ukuthi angitshele ukuthi kuphi ingane. Njani? Angeke phela abe unogada wehlathi apatrole ihlathi ngaphandle. Meqedani lapho yena angaboni ngisho umuntu angamjwayele noma angamazi noma angaboni ngisho imoto angayazi engajwayelekile. Hayi. Ufuna ukungitshela ukuthi nogada uyamata umntwana? Cha. Ungafaki amazwi emlonyeni wami. Sisi. Engikushoyo ngithi unogada mele kube khona akuchazayo. Bafuna ukuthi ngihambe ngofuna umntwana wakhe. Kulungile. Nogada. Khona ukushaya amanzi. Kwenzakalani sibulala? Kuzomele sihambe siyobheka lo nogada olapha ehlathini. Sisebhizi ngekhesi yale ntombazana. Hayi, mina nginamakhesi amaningi kakhulu nje funa ngibhekane nawo Nkosi yami. Lokuthi izolokhu ngizenza ikhumbule ekhaya ngicinga nabantwana engabazi ukuthi balahleke bebayaphi ehlathini. Sanelisiwe Jele, uzele. Uma ngabe bekuyingane yakho le, ubuzokwenze njani? Hayi phela mina ngihambe ney'ngane zami emahlathini engingawazi bakithi. Lalela la, inhlupheko yijazi lanoma ubani. ULondiwe bekalana echaza isimo sakhe. Ukube nawe bona isichaza leso simo sakhe ubuzomzwela kwawena. Uyangizwa yini? Le ngane le iyaludinga ngempela usizo. Angisho ukuthi ngesimsiza ngisho. Kodwa nawe uyazi maningi amacala ekumele sibhekane nawo. Abaluleke ukundlula leli. Ubiza ukuthi ukulahlelwa umntwana akubalulekanga. Lalela la. ULondiwe akanabazali kanti-ke futhi ubaba wengane yakhe iyashona ingane ingakazwa ngisho ukuzalwa. Uma ngabe wena ubona kahle ukuthi leli cala awufuni ukuba yingenxa yalo, ngicela ukuthi ungitshele. Eyi, ungizwe kahle ne. Angiphikisani nawe, yabona. Kodwa nje maningi amacala esibhekene nawo la. And thina la ku-station. Senza ngendlela eyiyona. Asiyi ngokuthi ubani uyintandane, ubani uyintindile. Akuqali ngaye musa uba intandane, siningi intandane namhlanje. Ngoba ngiyabona ukuthi le case le awuyithathi serious. Ngicela ukuthi ungibizele uBongani Nkosi. Sizohamba siyobheka lo nogada. Lo nogada yena ungenaphi? Unogada wabonakala lapha ehlathini ngoba vele uyena ogada ihlathi imini nobusuku. Ngakho-ke ngimuzwa la egazini ukuthi no khona okushaya amanzi noma ngingakamboni nje. Kumele angichazele ukuthi kwenzakaleni lapha ehlathini futhi uma ngabe indaba yakhe angiyizwa kahle uzongithola kahle. Oh yeah. Hayi. Nompumelelo! Nompumelelo! Awu sisi, nguwe lo. Ugcina umtholile yini umntwana wakho? Cha bhuti angikamtholi. Uyile yini emaphoyiseni kovula licala phela lekulahlekelwa mntwana? Emaphoyiseni ngiyile. Kodwa ngiyabona ukuthi ngathi leli cala balithatha kancane. Abafuni nje ukungisita ngithole umntwana lo. Ncesi, lana ke kuse South Africa. Emaphoyisa la anake amacala la angenasidingo. Wami umntwana ngamthola. Ya, kunokuthi amthola kepha kutomele uvuke ekuseni. Uyofuna lisito kulabanye abantu ngoba manje sekuhlwile. Emnakethu, angidlali nawe mina. Angitshele. Besisobabili la hlathini kude lo munye umuntu lebeka khona khona. Utongitshela ukuthi wena awukazi umbone umfana wami. Angitshele mnakethu, usaphila noma akakaphili? Angadi ke ukuthi kulahlekelwa komntwana noma kwenta ukuthi ulahlekelwe ingqondo. Bhuti, ngicela ungitshele iqiniso ukuphi umntwana wami? Seswami angimati umntwana wakho. Ngiyacela, ngicela ungangibulali. Bantu bami batawuthi nje sengifele emanyaleni. Yeyi, kulungile. Angifuna uma ngisanaye umntwana. Nawe-ke bantu bakho batawusala banganaye bakhe. Ngicela ungangibulali. Asikhulume ngale nto. Sotawulala ngikucona. Londiwe, Ungalenzi lelo phutha, uzokwandisa icala lakho. Bengizama ukuthi ngitshele ukuthi ukuphi umntwana wami. Njengoba sumshaye kangaka, unesiqiniseko sokuthi uyayazi ingane? Cha. Yebo. Landiwe, uzongena ejele ungaphindi uphume. Mnumzane, uba igama lakho? Mafika sisi wami. Mafika, kuzomele sikuthathe njengamanje siyokubuza imibuzo. Londiwe, kuzomele ngikubophe ngecala lokushaya umuntu. Cha sisi, mina bengizama ukuthi ngithole liqiniso. Eh sisi, bengizama ukuthi liqiniso. Lebitso la ka ke Detective Lerato Sebalong. Ke a botsa wena o ya araba, ra utlwana? E ka be ntate ka lebitso ke mang? NginguMafika ngokaMgobhozi isibongo. Morung mane mo sebeletsang teng ho na le ngwana a lahlehileng. E ka be o tsebang ka seo? Ungatisile makamntwana. Bengibuya kuyokha imandi. E ka be mo morung moo ho na le motho a le mong feela a fihlileng? Angikabonanga muntu. Kuyathuleka lapha. Nami ngithukile nje nasengibona sisi achamuka lapha ehlathini. O bone feela motho a le mong to ka monwana? Cha. Angikaboni muntu. Kanti noma ngabe bekakhona, bekadonda isiqiniseko sokuthi uyangibhacela. Ngiliphoyisa phela mina. Tjhe ntate, ha o lepolesa wena, o le security. Ra utlwana? Thina ma-security sinokubitana ngemaphoyisa. Kanti thina lapho sesi asiyiboni inkinga. Ho lokile. E ka be tsohle tso qetang ho di bua hona jwale ke nnete na? Ebile itse ha mme wa ngwana a qeta ho o hlalosetsa o lahlehetswe ke ngwana, o la etsang? O la ya nthong mane morung mane wa lo sheba hore na ho etsahalang. Yabona konke lengicetha ukutshela kona kuliqiniso. Angikayanga khona kuyobuka kepha lengikutshele kona kuliqiniso. Mara ha o qeta moo o ipitsa ka lepolesa. Latha latha kole. Sisi. Sisi. Ngicela ungikhokhe shem sisi wami lana. Kufanele kuthi ngihambe ngiyofuna umfana wami ngize ngimthole. Londiwe, cishe wabulela umuntu wena. Ngiyakwati lokho sisi kodwa bengingakaconsi ukumbulala nje bengifuna ukuthi akhokhele iqiniso ukuthi umfana wami ukuphi. Wena ngathi lokulahlekelwa umntwana sekulahlekisela nengqondo. Soyahlanya phela wena manje. Ngiyaxolisa ukuthi nje umfana wami ukuphela kwakhe ungiko konke kimi. Ngiyakwazi lokho. Kodwa uma uzoyibambela umthetho ngezakho izandla uzoboshwa. Kufanele ngiphume sisi la. Kufanele ngiphume ngihambe ngiyofuna umfana wami ngize ngimthole. Uzothi uma uphuma la ufike ubulala abantu le ngokubasola ngokulahlekelwa ngumntana. Cha dzadzewethu angeke ngize ngiphinde ngikwente lokho. Uzophuma kodwa ngifuna wenze into eyodwa. Uma uphuma la uyohlala endlini ungalinge uphume. Kulungile. Kodwa ngicela ningithembise ukuthi umfana wami nidamfuna nize nimthole. Senza konke okusemandleni. Umntwana sizomthola. Kulungile. Kodwa-ke phela nawe kufuna uthembeke. Uma kukhona okwaziyo, ubuye uzosazisa. Khona omsolayo ngokuthunjwa komntwanakho? Yebo, ukhona. Ngubani? Lela security lebelikhona lapha liphethe isigubhu liyamati uMpumelelo ukuthi ukuphi. Lalela, uzothi uma uphuma la uhambe straight uye endlini ungaphumi. Siyezwana? Ngitawenta njalo ngiyathembisa sisi. Kuhle. Ndoda enkulu, mina-ke ngingumandla ngowakwankosi isibongo. Wena ngabe nguwe uMafika Mgobhozi? Yebo nguye. We Mafika, ngizofisa-ke mfowethu sikhulume njengamadoda. Nawe ukhuluma iqiniso njengomuntu makafa. Uyifihlephi ingane? Mfethu, bengingeke ngimthathe mina mntwana ngoba nami nginebantwana. Unabantwana? Bangaki abantu bakho? Babili. Sho ukuthi lo wekuqala uneminyaka lelishumi nakunye. Lo wesibili uneminyaka lesihlanu. Awusho ke ndoda. Njengoba wena wenza lento oyenzayo, awusabi ukuthi induku zingabuya seyiphindiwe uma kungathathwa wakho umntwana wena ungathini? Mfethu, ngiqinisile ngiqinisile. Ngithi mina kuwe angimadi umntwana. Ngalela langa kulahleka lo mntwana bengiyokha amanti. And futhi kube bengimthethe bengitomkhipha mangibona lo sisi akhala. Mani wena unamanga mani. Uyazini? Awucabange la. Cabanga iqiniso ozolikhuluma ngoba mangibuya la kuwe kuzoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Mfethu, ngiyafunga ngiyagomela. Ngithi mina kuwe angimadi umntwana ukuthi ukuphi. Kwanaloku ungibiza ngomfowenu usazonyela lokho ngibuye. Nompumelelo mfana wami. Ngiyobulala wamakhe. Ngiyethemba usephilile mfana wami la ukhona khona. Ngicela uthembise make ukuthi la ukhona khona udawula mfana wami. Ubuye kimi usaphila. Ngiyakuthembisa mfana wami. Ngidakufuna. Ngikubuyise ekhaya uphile. Ngiyathembisa kuba ngimake locotfo kuwe mfana wami. uNkulunkulu loyingcwele mfutsana kaDavid uthite wena Jehova angilethe wonke umthwalo wami utangithwalela wathi wena utanginiketa lijoke lelilula lakho Jehova ngilo lelijoke leli lelilula Simakathi ngicela kufuna umfanami ngize ngimthole. Ngithembe wena Nkulunkulu oyingcwele. Ngiyakucela Simakathi. Umfanami Jehova ngicela ukumthola asaphila. Ngoba Nkosi nangingamthola ngasekho emhlabeni. Wakha silonza lesikhulu kakhulu kimi lokho. Ngiyacela ndvodzana kaDavid, ngiyimfana wakho Nkosi. Ngafundziswa Jehova ukuthi nangicedza kuthandaza ngibothi amen. Kodwa Simakadze ngitawuthi amen nase ngimtfolile umfana. Ngicela Jehova ngicela ndvodzana kaDavide. Ngimfana umfana maphila. Emafika. Kwangathi nje udlala ngesikhathi sethu la. Ipingani? Ah, ngithini ka? Ngoba phela ngishilo ngathi angimadi umntwana. Yabona ke manje sizondlulela kwesinye isigaba ongeke uze usithande. Ah, noma ningangishaya kuyafana ndobe ngishayela into lengingayadi ngoba ngishilo ngathi angimadi umntwana. Mina bengifuna sikhulume sizwane. Angikhathali noma dala wayicala lento yokutshontsha abantwana. Kodwa nje engakuxwayisa ngakho ukuthi ukhulume iqiniso kungaze kube nzima. Yabona kahle kahle nami ngiyafisa kwati ukuthi ukuphi lo mntwana ngoba kube ngiyati ukuthi ukuphi ngabe sengishilo. Lalela. Ngizophuma la. Mangibuye ngizobuya sengewumlilo angikuze ungithande. Maphoyisa omthetho, ake nitshele mina-ke manje. Nisolani ngalo mlisa kodwa? Uyabona lana zakwethu kunzima ukuyiqamba esesiswini ngoba uyazi ukuthi umfana noma intombazane. Kodwa-ke nina uma niphenya ngalomlisa senibheka okunye okuseceleni yini eniyitholile? Cha lo mlisa akaze abe namacala phambilini. Kanti futhi-ke nasenkampanini. Ubukeka ngazuthi unogada nje o clean. Lana zakwethu usho ukuthi kungenzeka sisole umuntu okungeyena. Cha. Angivumelani nje nalokho mina. Uyabona ukube bekhona omunye umuntu laphayana. Le ndawo incane kabi phela. Ngabe umbonile. Manje Uyabona nje lo mlisa nginesiqiniseko. Uyamazi umuntu oyitshontshile ngane uma ngabe akusiko yena. Okay. Awuthi niyibeke ukuthi izwakale zakwethu. Ibeke. Uthini ke? Singambamba ngamangqingqi simthinte sithi ukuthi ukumkhanda kancane kutheni ahlanze lonke iqiniso njengoba linjalo. Kona bengingafuni ukuthi gcine seyifike lapho kodwa uyabona manje sekuyasiphoqa phela isikhathi sesisincane kabi. Dala siyifuna lengane. Kanti-ke kodwa kumshayeni mangabe azoshaywa nje bomandla sebambulala sophinde futhi sibe senkingeni futhi. Eh. Umoya yethu kumele ibe phansi. Uyangizwa Jele? Thina kumele nje senze ukuthi akhulume lento esifuna ukuthi ayikhulume kuphela. Hayi musho njalo ke ayikhali ngoba naye ngimtshelile ukuthi masibuye ziyakhala. Phela bozakwethu ningangivaleli ngaphandle. Ngiyathembisa ngeke ngiyibulale le nje emnyama. Kodwa ke nami ngiyadinga ukuthi lo kayothintwa nike nami ngimbambe nje yabo ngimuthi nje kancane ngeke ngimlimaze. Hayi sizobona ke ngalokho. Akiweni kuwe singachithi isikhathi ukushaya. Yabona mnyama. Lalela la wena. Angiconsi ukukulimata. Kodwa ngitshele ukuthi ukuphi umntwana wami. Sisi njengoba ngichazele nje ukuthi umfana wakho angimadi mina. Nemanga ukhuluma. Khuluma man. Khuluma. Angimadi. Khuluma. Angimadi umfana wakho. Angimadi. Khuluma. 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 Okay. Eqinisweni ukuthi angimadi mina umntwana wakho. Hayi. Khuluma. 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 Ngilalele kahle. Ngilalele kahle. Angeke ngimthathe umntwana. Angithi nami nginebantwana. Ngumntana. Okay. Khuluma. Hawu, ngiyeda. Hey mphoyisa. Hawu. La. Mina ngihlasela ntsambama maphoyisa ngabe kuhamba kahle konke. Uphi umfanami? Siyaxolisa Londiwe, umntwana simtholi. Kodwa manje khona okusekuvelile lana ukuthi umsolwa usethathiwe lapha e-police station. Ngabe kwambona umsolwa? Hawu kodwa phoyisa nkosi yami, ungangibuta njani umbuto lonjalo? Mina ngitati netikhiya ukuthi tihlala kuphi lapho kuvalelwe khona tiboshwe. Sixolise kulokho. Kodwa-ke sizomthola. Sizomcinga nje size simthole. Siyakuthembisa. Ngiyabonga. Ngicela nihambe maphoyisa umfana wami kuyobe sebambulelele ngaphandle. Nihambe nimfune nize nimthole. Kanti umsebenzi wenu nine yini? Nkosazana, siyathembisa ukuthi lokho umsolwa lo esimsole ekuthatheni umntwana nyamalela. Ngeke silale. Sizomfuna ubusuku bonke sizohamba sibheke yonke indawo la singamthola khona kuyosa simtholile. Ngiyabonga. Ake sikhululeke. Papa. Sola ufuna ukukhuluma wena. Sola ufuna ukukhuluma. Khuluma. Ngikhulume ngithini ngoba ngishilo ngathi angimadi, angimadi. Utawukhuluma. Utawukhuluma wena. Ngiyabuya. Utawukhuluma wena. Hlala nawe. Yini engitayikhuluma kahle kahle? Ngithi uphi umfana? Okay, kwenta muphi umehluko lapho ngoba solo ngikutshela into yini? Ucabanga ukuthi ngiyadlala? Ucabanga ukuthi ngiyadlala? Noma ngidlali, noma ngidlali la. Sola ufuna ukukhuluma wena. Ukhuluma ngithini? Ngoba phela ngiyasho ngithi angimathi. Yini lo ongayiva lapho? Eh? Sola umathi. Sola umathi. Sola umathi. Sola umathi. Khuluma! Khuluma! Ngithi khuluma! Oh, uyakifisa. Khuluma! Khuluma. Khuluma. Okay. Okay, yima. Ya, mara kusala mina mfana wakho angimathi. Futhi nje angikaze ngamthatha. Kona ngamthatha ngithi ngimisaphi mfana. Sola ufuna ukukhuluma. Oh, okay. Ukhuluma. Uphi umfanami? Ngimfihlele eplazini. Kodwa mna ngethu uyento kanjani imvo lebuhlungu kangaka kimi? Ungithathela umntwana lo sele yedwa empilweni yami. Uyento kanjani imvo lenjena? Noma ngathi angathi seswa mina nje ngisebenzele iphoyisa. Sanelisiwe jele. Nemanga wena. Nemanga wena. Ngiqinisile. Ngiqinisile ngaya nokuyokukhomba futhi la ngimfihle khona. Hamba manje. Ungakuphi? Hamba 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 hamba. Londiwe. Salelisiwe. Uyenta njani into lenjena kuyo? Ungithathela umphalale bengisele naye yedwa emhlabeni. Uzongixolela sisi. Nami angizenzi. Umntwana wakho usesibalweni, ngakho kumele ahambe. Uya. Akukufuni wena lokho. Akayinzawo wami umphana. Ngafanele kufe mina kuqala kunokuthi wami umphana ahambe. Angiphikisani nawe. Yey. Ngafana ubulale mina ukuthi ubulale umfana wami. Ngiyakubulala. Freeze! Jay, kanti wena ongaphansi kwalo mshikashika. Yingakho bongafuni ukuthi liqhubeke leli cala. Ukuthi angeke uze understand. Understandise phela, khuluma. Labantu laba bangiphoxa ukuthi ngenze lokhu. Bangisabisa ngokuthi bazobulala wonke umndeni wami. Uqamba amanga mani, wangangitshela ngani mina ngoba uyazi ukuthi bengizokusiza. Mpumelelo! Mpumelelo sisi! Mpumelelo! Mpumelelo! Ah! Nompumelelo! Shame D Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi.